owayengumqeqeshi kaWandile Duba uSifiso Nxumalo useveze izinto ezibalulekile ezisiza uDuba ukuthi akhule ngaphansi komqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi. uDuba wayeqeqeshwa nguNxumalo eLenezi Academy waze wajoyina iqembu elincane leChiefs ngo-2019 eneminyaka engu-15 ubudala. Wenza intuthuko enkulu emsebenzini wakhe. Udlale kahle ku-DStv Diski Challenge neqembu leChiefs leReserve okuholele ekutheni akhushulelwe eqenjini elikhulu ngesizini ka-2022-2023 ngaphansi komqeqeshi uAdazwan. Ngaphansi kobuholi bukaNasruddin Nabi, uDuba usuke edlale njengomgadli wagcina esedlala njengewinga kanti usephenduke umdlali obalulekile eqenjini. Kule sizini useshaya igoli elilodwa futhi wenza abasiza ababili emidlalweni eyisishiyagalombili kuyona yonke imiqhudelwano. uNxumalo ukholelwa ukuthi uNabi usize kakhulu uDuba ukuthi azethembe okumenza abe ngumdlali onolaka. Unethemba lokuthi le sizini ingase ibe yinguquko kuDuba njengoba ukumethemba kukaNabi kumvumela ukuthi akhombise ikhono lakhe langempela. uNxumalo ubalula ukuthi ukukholelwa komqeqeshi kuDuba kunyusa ukuzethemba kwakhe. Ubona kufanele uDuba lithokozele leli thuba futhi abuyisele ukumethemba komqeqeshi ngokusebenza kanzima nokuhlala engashintshi. uNxumalo uphinde wabalula ukuthi uDuba usezakhele ubuntu obuqinile nokuncintisana. Abengazi ukuthi uNabi yize abanye bebona ukushuba kukaDuba njengokungahloniphi kodwa kuvele esifisweni sakhe sokuwina. Uvumile ukuthi intuthuko kaDuba kuKaizer Chiefs ihambe kancane ngenxa yokudonsa kanzima kweqembu nokukholwa ukuthi kule sizini ilapha amakhono eqiniso kaDuba angaqama khona ikakhulukazi ngenxa yokusebenzisana kwakhe noMduduzi Shabalala. Ukuxhumana kwabo kuqala esikhungweni semfundo ephakeme kwaqhubeka ku-DStv Diski Challenge. Manje abaqeqeshi bayabethemba njengoba bebadlalisa ndawonye.